Ngiyababingelela bezulu eliphezulu, nina bakaSomkhanda wakithi emkhontweni okhanda abezindlu nabezindlwana, abezindlu bayikhexe imlomo. Nina bakacala lathethwa ngemkhonto kithi kwaMalandela, amanye amacala ethethwa ngey'ndukwana. Nina besilo sakithi oSuthu, nina bakamamonga oSuthu. Nibingelelwa nguMntungwa kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba bonke abesilo basaphila. Nawo-ke umkhanya kude, umkhanya kude bakwethu. Kulo muthi kusebenza kakhulu ixolo, liyaphalaza, liyaphalaza, liyageza, liyaphalaza, liyageza. Nina beqhawe. Umuthi-ke wenhlanhla lona, umuthi-ke wenhlanhla. Ungena kakhulu-ke kwezimhlophe, ovuma kubangoma omhlophe, omadlozana, obhubhubhu, oqhume, kanye-ke neminye-ke imithi-ke emhlophe, onhlanhla emhlophe, kanye-ke neminye-ke imithi-ke emhlophe. Nina beqhawe, umuthi-ke wenhlanhla-ke lona-ke, umuthi-ke odonsa-ke inhlanhla, umuthi-ke oletha-ke inhlanhla-ke kumuntu-ke osuke-ke ephalaze ngawo, nina bembube. Udinga ukuqashelwa, udinga ukuqashelwa, awufakwa kakhulu, awufakwa kakhulu. Ngoba ubuye-ke ubange-ke namabhadi kumuntu-ke uma ke ngabe-ke ufakeke kakhulu, umuntu-ke osuke-ke ephalaze ngawo uma ngabe-ke ewufake kakhulu. Udinga-ke futhi ukuqashelwa uma ngabe-ke kuyisikhathi-ke sokuduma-ke kwezulu, ngoba-ke ubuye-ke udonse nezulu-ke ulilethe-ke ekhaya. Nina beqhawe, udinga-ke ukuqashelwa kulezo yindawo-ke lezo-ke umkhanya kude. Usebenza kakhulu-ke ebusika, ebusika muhle kakhulu-ke ebusika, ngingakubeka kanjalo nina bembube. Umuthi-ke okhanyisayo-ke uyageza, uyaphalaza, ungena-ke kwezimhlophe nina beqhawe. Omkhulu bethu babekholelwa-ke ekuthenini-ke lo muthi lona-ke uma ngabe-ke umuntu-ke ephalaze ngawo, uma ngabe-ke eyofuna-ke umsebenzi, umlungu uyovele-ke ambone-ke esele kude, esaqhamuka-ke lena kude. Ingakho-ke ubizwa-ke ukuthi-ke umkhanya kude, nina beqhawe. La otholakala khona nomasipala wakhona ubizwa ukuthi-ke umkhanya kude. Umningi kakhulu-ke lo muthi-ke lona kule indawo-ke ezakomhlaba iyalingana ekojozini-ke nakwezinye-ke iy'ndawo, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Nala eGoli khona ukhona impela umuthi-ke otshalekayo lo, uyakwazi ukuwutshala-ke nawe nina beqhawe, uyakwazi ukuwutshala-ke ukhule, ukhule-ke ukhule impela-ke ube mkhulu. Ake ngimeke lapho nina bembube, baphile-ke abezulu eliphezulu.